I am like a lion in Zion. Yeah. Hayi ngezwa. Yebo. Hey. Hey madoda, ayijiki umayisitshe. Wake up. Vula amehlo. Wake up. Umuntu uyakutshela ukuthi uyini. A person tells you what type of person they are. Listen, be observant. I've been to so many places around the world, eh? And when I go there, I heal. After I heal, I go. Then I start posting when I've gone. Chief. Be smart. What type of person goes to a place? Then they announce, hi, I am here. If you need me, I'm here, I'm here, I'm here, I'm here. What makes you think there's nobody in that area that they stay in that can help them? Umuntu okusizayo umnikwa abantu bakini. Umuntu ozokusiza kwinto onayo okanye kwingulo, yayizwa leyo nto, umnikwa abantu bakini. I always speak about izigodi. Izigodi nezigodi asifani. Imithetho yezigodi nemithetho yokwelapha kwizigodi ayisoze yafana. Ungeke ngale kwemhlaba. Okwemhlaba it's even worse. It's even worse okwemhlaba. Ngoba singakhuluma ngesibhakabhaka. Ngikhulume ngamafu. Ngikhulume ngamanzi. Ngikhulume ngolwandle. Ngikhulume ngeinkanyezi. Ngize ngiyofika kwilanga uqobo lalo. Ngize ngibuye ngiyowehla ngize ngiyokhuluma kwisimo senhlabathi. Mawuhlakaniphile uzongizwa ukuthi ngithini. If you're smart, you'll understand what I've just said right now. Be observant. Be observant, guys. Be so observant that you understand. All right. Okay, sharp. I'm here. Wherever. Say, wherever I am. I'm here. You guys must come now looking for me. What type of people will have to come looking for you? Okay. Abanezinto zamampela. Ngiyakutshela ngiyakufundisa namhlanje. Abaneziphiwo zamampela. Ngeke baye lapho. Ngeke bazi lapho. Baneziphiwo zamampela ngeke bazi lapho. Ngoba kunemithetho, nemibandela, nemigomo ekumele bayilandelele. Uthi ibhangazi ihamba obuza la uthose khona. Angazi mina. Hamba obuza khona. There is a reason why. Be clever. Angwazi ukuthi mina ayikathi ngithule futhi. Umelaphi mayibiziwe lapha afika asuke lapha la isuka khona hamba afika asebenze aqeda igogode indaba. Ebese ke siyahamba ke. Nakhona futhi mase igogodile indaba kunento ekumele ayenze. Ekuyinto yakubo ke leyo. Ukuthi yini ngasi. Hamba obuza la ugonqe khona. Buza lapho. Mina ungangibuzi mina ngasi. Ngeke futhi ngiphendula ngasi.
There's a reason, guys. There's a reason. Kodwa hayi nizoyibona. Slowly. Kancane, kancane. Kuyavela. Etha, shap shap ne.